manje lo volume yakho. Ngubani? Ngena. Hawu dama. Wena sawufikile kunini ngithi ngizokuhlangabeza. Umuntu ukhathele mntakama. Hawu. Ekhala izinto kwase. Hawu. Ngikhathele umuntu ukhathele manje. Senjani kodwa ingane? Siyaphila sisi. Hoza phela mamkhulu sisi. Hawu. Eze mamkhulu. Ah. Hawu. Sawuyakhala njalo. Kutheni lengane yakhe ngomfundama? Njalo mangithi ngiyayibamba iyakhala kusem. Uyahlupha lo. Yini? Ukhalelani? Angifuni ayi hamba unyoko. Hayi angifuni wena. Angifuni. Hlala mntama. Hayi ukhathele umuntu. Ngibe emsebenzise lokho ngiyasho ngithi ngiyakulanda manje ngiyazumeka futhi. Kunjani kodwa? Ngiyaphila sisi right. Right. Ithini indaba yakho kodwa? Sisi kuyabheda man. Ubaba sisi nje ubhizi nento zakho ubhizi namantombazane mina. Awufani. Angisazi ke mina ukuthi ngenze njalo. Yo. Ndezothiwani ke le. Ngoba nami uyazi ngihlala lana nosibali wakho kwani lo kodwa sizothini phela? Ngoba naku sewukhona. Sizothini? Sizoquthisana kunala mntama. Kuzobe kulungi. Kodwa nina ayinamangazi ke. Ngoba bengisho nje mntama. Umuntu ukhathela noma kusazi sisegodli. Yebo sisi. Kwabuya lona nje secamping la khona ekhaya. Kule ekhaya ngithi uyazi. Umuntu ke uzoziphatha kahle mntama. Ngoba nje sewuya wanengane nalomfana nokuhlukumeza kwenzeka lento enzekile manje. Kuzomela uyiphathe kahle la ekhaya. Yezwa? Yebo sisi. Ngoba nje ngihlala nosibali wakho la ekuseni. Ugezi ngithi mangiphuma mina ngemsebenzi sewugezile. Hayi ukuhamba amabonapona phambi kwasibali wakho lana. Gcine sekuthiwa ke usibali wenze kanje kuba ekubeni kuwena omlingile. Omlingayo. Angithi? Yebo. Siyezwana? Sisi. Yebo ngiyabona. Hayi ulungile mntama. Yebo. Sizozama ngoba sengishilo nje. Yebo sisi. Nawe ngithe uyangithembisa ukuthi uzoyiphatha kahle la ekhaya. Ngiyathemba. Kwabuya kusemzini la uyazi. Ungangiyangisi ke mntama. Angeke sisi ngiyathembisa. Uzwa mntama. How? Madoda, ezandawonye. Awu babakhe. Sawufikile. Hawu. How? Sanibona sibali. Niyaphila? Siyaphila. Wephe kanti awungitshela ukuthi sibali sedleleni. Hawu nami bengazi. Madoda. Sibali ngani sikhule kanje? Hayi yahlupha. Oza la wena. Ukhulile. Oza la. Oza kuba oza. Hawu. Hayi nje mina kodwa lengane. Hey. Hayi wena umfundi. Na kuyahleka. Cha phela iyalizwa igazi. Iyalizwa igazi. Kunjani? Usibalanyoko lo wena. Alright. Nelathi kodwa sibali bakithi. Siyaphila. Bafika nini nosibali bafike nini? Hayi bacela ukungena khona manje. Aha. Umadoda. Hamba kumamkhulu. Sisi. Hawu. Hawu yini kwenzenjani? Yini? Hayi kodwa lengane mthatha na. Hawu. Why not? Yes. Unje. Kaza nje angifuna lengane. Hayibo. I know. I think no. Siyabonga kakhulu ukunibona bakithi sibali nkosiyami. Siyabonga kakhulu uvalile umnyango ne? Hawu siyabonga kakhulu sibali, siyabonga kakhulu nkosiyami. Hayi. Niyaphila kodwa baphila bayina nibuya khona. Bayaphila kakhulu ba right bonke. Siyabonga kakhulu. Babakhe. Ma. Kodwa ukuhambanga kahle nje ikhona ubona usiphathe wakhe lana. Ngikwazi njani? Usibali wakhe lo mfana wakhe la bekhona le. Bahluphana pho uze akasasebenzi ngoba elana nje. So uthi ucela ukuthi aze la ekhaya azochuphisa nje nathi kwesikhashana. Usibali. Mangaba unayo inkinga. Hayi. Lutho nje problem ayikho inkinga. Sibali isekhaya lapho ukhululeka. Uhlale nje uzizwe ukhululekile sibali. Nokhululeke nje sibali nengane nje igcwala amaceke, khululeka sibali.
Awu madoda. Khuleka sithanda sami. Yebo sibali. Yebo sibali sami madoda. Awuzwanga isithando sami. Awu usibali nje. Usibali awu usibali akunankinga usibali. Hawu ngiyabonga baba yakhe. Awuzolala nje nawe phansi la. Sobona senza kanjani? Uzondlala phana sizophila. Yeah. Segoli kwabuya. Kodwa nawe ke ngithi uzomela ufuna itoho noma esikolweni noma wenze something nje. Yeah. Ungabe uhlale ngoba kusegoli. Akuhlale egoli. Akuhlale. Egoli akuhlale Nje nje. imali phansi naphezulu. Kodwa hayi uzolunga mntasekhaya. Yebo sisi. Uzolunga kuhlala kunje. Hayi khona kuzo. Ye wena. Ungamfuni wena. Madoda. No, angishayise ngomoya ngoba vele nabandawonye. Ngishayise ngomoya sokhuluma. Lungile Ngisale ngixoxe. Awu madoda. Sibali ube right sibali sami bakithi. Yebo sibali. Awungathi mouse. Awungasho. Phela ngizosho. Ngizothini mina manje. Uzosho nini? Ngizosho lapho nje sengishilo sengifikile. Ususho ngoba usufikile. Awungasho ngomouse. Ucabanga ukuthi ufunisiswa acabangeni manje. Ngiyacabanga. Ngiyacabanga litho kanjani ngoba uzalana uyambona lo muntu uyasona. Ukuthi lengane lena iwa ekhaya kangaka. Ingane zonke nje siyakhala. Ingane zonke nje siyakhala. Zonke ingane ziyamkhetha usisi wakho. Awucabanga ukuthi lento yenzizo usifaka inkini. Unesikhathi ngana ngifike. Kadine 30 minutes. Shisa ingane yami ngelanga buka nje. Ayazi into. Yeah. Yeah. Ayazi. Manje uzohlala isikhathi ngana. Until I get back from them. Until you get what? Until ngibe right. Be right. So phila kanjani endlini? Uyambona siswa ukuthi ukhona lapha 24/7 ufuna ukuhlala nathi la. Sohlala kanjani? Angikazabe. Mi angeke ngize ngimele mina lento le. Kuzomela ucabange sithola okunye okwenza. Angeke ngize ngimele mina lento le. Uzohlala la. Phezulu kwemfihla ngaka uyahlanya ikhanda. Ikhanda lakho alisebenzi kahle kahle. Ngenze njani? Usithola enye indawo. Ngithola enye indawo. Ngizoyithola ngani ngoba ayinama lethi imali. Why ungakhulumanga before usuke la usuka khona uza la? Lethi imali ke ngihambe ke. Yeah, wena. Hey, uyazokhula komuntu ngempela ubani. Yebo le ngane ngana. Ukhulile khona.
Ayi madoda. Ngabe usasho unina wasukela ekhulelwe. Wasuhangasekhaya ekhulelwe. Ebaleka njalo. Man, awuthe. Unyoko. Ubaba lengane. Hayi, ngiyamazi. Ngazazi into zama 2000. Usho ukuthini? Ayi ngoba ngiyasho ukuthi wasuke ekhulelwe uma wakhe. Wabaleka. Bwan mazi neno samsam uzama ungitshela ukuthi wena ubaba wengane kadadona awumazi. Ngoba ngiyasho nje isithundo sami. Bathi ngwangale ngase Davidton noma kepkep na. Kodwa ngumazi nje kazi nje ngambona. Hayibo. Uyawazi wena ama 2000. Manje usebuya manje ngoba sekubheda. Uthini mekhuluma nawo umesho? Ngizothini phela ngoba ngwakithi? Madoda. Ngizothini? Ngizomlahla labani? Manje ucabanga ukuthi sizohlala kanjani? Sizohlala kanje? Ngicabanga ukuthi ngimse esikolweni. Mhlawumbe ngidingela indawo khona la e-college. Oh yeah. Noma ke kuzoya ngaye ukuthi ufunani. Yeah. So ngicabanga ukuthi ngifuyela umsebenzi isikole e-college makuthi usathanda ukubuyela esikolweni. Ngamusa esikolweni usemncane nawe uyambona. Yeah. Mhlawumbe ngimfunela umsebenzi lapho e-stay in azohlala ngakhona ngaphakathi. I-stay in? Uyabona ngoba usho ukuthi sisekole. I-stay in asifo right. I-stay in uyokuhlelela kanti ngane ithunjwe kudala kade ya. Uya WhatsApp wona ukukhuluma nomunye umuntu. Kodwa yenza umqondo lento okhulumayo. Yeah, i-stay in namanje. Umqondo semncane nakhona futhi engabaleka futhi ayophinda futhi aselinga. Uyayibona lento le kade behleli la ekhaya. Hayi no, uza nento right laba bakhe. Uzana hayi kusho ngizomfunela ke esikole noma ahlale ngaphakathi esikolweni. Ufunda imkhuba ke esikoleni la uqala khona yonke into. Yabona nje ingane zinjena nje ama 2000 isuka esikoleni lento. Cabanga ukuthi soba right la one room kakhulu. Njoba nje sithando sami lana sisegoli nje sisekuhambela. Hayi kodwa ngiyavuma sithando sami ama 2000 wena. Uyabona kanti kumela angasenza omunye futhi. Uyayibona into la. Ukumbona nje umlungu lo asenomlungu. Angashaya ngelinshangani la ekhaya limnyama lingashukuki. Uyayibona lento le. Urathi kakhulu methana nathi. Sithando sami sizophila kodwa. Uzolala khona la phansi. Uzolala impela. Ayikho inkinga Asuzosiza futhi ngokuklina ngoba mina ngihlezi ngikhathele. Kakhulu. Yabona hlezi ngikhathele mina. Kakhulu. Yabona nje mama athu awukho kanje izinto ezikanjalo. Yabona. Exactly. So ke sobona usimisana. Sobona usimisana. Desethu kusona isikhathi. Somthuma phela. Wena somtshela ukuthi ahambe simnikeze imali adle chicken licken and ukhumbule ukuthi every Friday chicken licken ne-queue. Melani. Suba right. Yabona wena. Nami mphethe wena. Nawe sinje. Uzohamba nonyoko Friday yo. Wena uhambe noma wakho wena. Uzohamba angivela ngifuni. Yeah, kumele uzomela ukuthi uzohamba nonyoko Friday. Ahambe bayothenga izinto lapha. Bawuthenga izinto nase-mall lapha. Yeah. Asophila sithando. Kodwa ngiyabongeza. Wayijukuja. Hawu. Uhambe noma wakho. Uhambe noma wakho. Kodwa sizobona ucabanga umuntu onjani ngesibali. Angeke asikhuphe. Kodwa ngithanda ngoba usemncane yabona. Yeah. Nakhona ngiyacabanga ukuthi ngoba eseyewaya wathola ingane. Mhlambe sezibuyile ingqondo yabona. Zoqona. Nakhona ukuzala kuyamkhohlisa umuntu yazi. Mesho yini ingakwabantu ngani? Hayi mina ngiyazi lengane ngazi ukuthi yase Davidton. Wena umuntu wase Davidton. Angimazi ngempela lo mfana kodwa ngiyazi bahlala bonke lapha eKipitili. Kodwa ngithi yazi ama 2000 anamalungelo. Oh yeah. Ngoba sekanawe 18 nje. Hayi unemvume yokuphila impilo ayifunayo. Sizothini? Kodwa ngoba ebuye nakhona segazi phela kimsendo sami. Hey, uzothi angikwazi ukumlahla. Samele nje thina simnakekele kuphela. Yeah. Simqondise la kugobe khona nje. Kuyafuneka lokho sami kuyafuneka. Simbonise ukuthi impilo injani, impilo ihamba kanjani. Usapelo mbuka kanjani? Hawu mbuka kanjani? Uzothini sisi? Hawu nawe umuhle kakhulu ngokwenza nawe njani? Hawu uzothini sisi umuhle. Awukwenzani?